Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola umyalezo phecelezi i-notification, then bese uyangena kwi-notification ubuka ivideo. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku, sibhekela-ke nje ey'gamekweni-ke ey'the zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe u-Andiswa ekubikwa ukuthi-ke ugwaziwe wabulawa laphaya endaweni-ke yaseNtsimbini eMayville eThekwini-ke egwazwa umlisa lo esimbonayo-ke esithombeni. Kubikwa ukuthi-ke u-Andiswa ubekade elwa nentombazane, kuthiwa-ke le ntombazane-ke bese qhamuka isoka layo okuyilona leli engilifake esithombeni. Kuthiwa-ke libe selikhipha umese elagwaza u-Andiswa ngebhadi-ke wase-ke edlula emhlabeni. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseMayville esigcemeni saseNtsimbini. Kuthiwa-ke emva kwesigameko ubeke esepakisha-ke iy'khwama zakhe wahamba wathi-ke yena uyagoduka uya le kwela kubo eBizana. Kuthiwa-ke uma kwenzeka kukhona-ke ombonayo mhlambe ematekisini aya eHarding, amateksi aya eBizana, kanjalo-ke namateksi aya eMarket, mhlambe kungenzeka asebenzise eyodwa yalawo marenki. Kuthiwa-ke ombonayo noma umfanisayo akazame ukuthi-ke athinte abomthetho bese-ke bephikelela khona ukuzombopha. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.